Sanibingelele babukele emakhaya. Sanibingelela futhi namhlanje kusihlahla sejini kuhlelo luka Dr. DUBE. Namhlanje umkhulu Dr. DUBE kukhona futhi asiphathele yena futhi ake sithembe ukuthi uzokuba basichazele ukuthi basiphatheleni futhi namhlanje. Sanibona sanibingelela baba. Yebo. Ninjani? Siyaphila. Hayi sikhona nathi. Yebo, sizake size umkhulu ukuthi nisiphatheleni futhi namhlanje yini nisiphatheleni ukuhlelo. Ke namhlanje nake ngizoqondana labantu basegoli namaphethelo. Yebo. Ithi ngomhla ka-24 ngomgqibelo ngizovula ibranch khona egoli. Njengoba ngake nganitshela ukuthi khona ibranch ezoyivula egoli. Lapho ke ngizobe ngiphethe umuthi ovula ukhiye ikakhulukazi kubantu besilisa. Labantu besilisa basike bekhiyelwa induku yabo ingasavuki. Ngiyovula ukhiyeke ezibe nguphethe lapha egoli. Le nduku le kakhiye evula ukhiye impuphu emhlophe. Igama layo isikele emkhiye uyona ikwazi ukuvula yonke into. Ayihluleki le nduku. Induku enkulu kakhulu le. Induku lapho ivuka ithi mpoh. Ayilali kuze kuse inqaphaza. Ayihala. Imizwa yakhe isukuma kakhulu ngenyawo. Hayi awulali lapho phela makusuka usuphethe lesikele emkhiyeni esivula abanye okhiya abakhiyela. Yebo. Usho ukuthi mkhulu noma ngabe kuthiwa usuke wahlangabezana nenkinga mhlawumbe yokucushwa owesimama othandana naye le nduku ingasebenza. Ngisho ngabe usuneminyaka emingaki induku yakhe yalala ingasebenzi ungasakwazi ukumjabulisa umuntu wakho wesifazane. Hayi lapho ke uzofika uvuleke. Ngoba la kokhiye kuyenzeka umuntu wesifazane abe nesikhwele mhlawumbe uzwile ukuthi uyathandwa mhlawumbe uyisoka. Bese yakuvala ngento ezithize eziyimithi ezivalayo. Yona ke le nduku ke isikele emkhiyeni sesivulayo. Okay, uzobe uyiphethe egoli. Izobe iphethe egoli kodwa ke akuzoya kosebenza mina egoli. Nayi insizwa yakithi lo mfowethu ezobe ikhona egoli kuleli branch le ezobe ngivulile. Yebo. Ake sibingelele nakuyena umkhulu. Sanibona mkhulu sekubingelela nawe baba. Yebo sanibona nawe. Yebo, sacela ukuthi uzazise nje mkhulu babukele ekhaya. Njengoba seshilo baba DUBE. Yebo. Mina ngumfo wabo. Siyovula ibranch egoli. Yebo ama-customer ekhala ngokuthi ukude la eMpumalanga. Manje uthi cha ufuna ukubasondezela eduze ukuze bamthole kalula. Yebo. Uzobe utholakala kuphi nendawo egoli? Indawo esizofikela kuyona ibizwa ukuthi iHoneydew. Okay. Ngizoba khona mhlambe isikhathi esingakanani baba? Kusukela nini mhlambe? Kusukela ngomgqibelo sobe sesikhona. Ngomgqibelo. Kuqhubeka ke. Siyohlala isikhashana impela lapha la ukuze ama-customer kaBaba DUBE ajabule. Yebo. Hayi. Ake sizwe umkhulu mhlawumbe ukuthi ukuphi okunye mhlawumbe ongathanda mhlawumbe ukuthi ukwazisa ababukile emakhaya uzokuphethe okuseceleni nje okuhlukile ngaphandle kwale nduku kade ususipha yona. Ziningi izinto ezizobe zikhona lapha ya. Mhlawumbe awengiqale ngicizelele la kulento yembiza. Yebo. Imbiza lezi zihlukene. Nangokusebenza sifana. Yebo. Imbiza esobe siyiphethe lapha ya. Igama layo impilo yendoda. Yebo. Hamba kwengichazela ababukeli nje kuselapho. Imizi eminingi iyahlakazeka noma iyafa ibulawa ukuthi
inkonzo yasegamelweni ayisekho. Yebo. Umuzi uphele uthi nya. Yebo. Umakhoti usuka kubo kwesinsikhathi kubuswa. Kodwa engayitholi lento asuke seyifuna lapha ya. Eganela khona emzini. Uma efika lapha kutholakala ukuthi inkonzo yasegamelweni ayitholakala kahle. Ajabule omama. Usuka nje ngisho intombini usaqonyiwe. Ukhuphuka kuza komakhoti kuze emakhosikazi amadala. Yebo. Uma inkonzo yasegamelweni ingekho induku ingasavuki. Baze bancokole bathi siyabo umkhono wesokisi. Ngoba simpecempece. Cha lezi induku esiphethe lapha ya zikwenza impela uthokoza avuka umakhoti akubengelele ekseni. Yebo. Ngoba uhlale kahle wajabule ekamerweni. Le induku sokulwisana nalesi usimo. Induku zokulwisana nomuzi kahle induku lezi ezakha umuzi ezisekela umuzi yase ngishilo ukuthi umuzi uyaphela nya isiyaphela eminye sazophela ngoba umkhuhlane lo wenduku omningi kubantu kodwa futhi abayitholi into eqondile okuyiyona njengamanje sithi hayi khona nayi into zani ithathe ukuze imizi yenu isekeleke. Lembizi ilunga impela ekamerweni ithokoze nonke ekhaya. Yebo baba. Manje emkhulu uDube nawe sicela ukusicacisele kabanzi nawe ngaleyo kade usitshena ngayo eqaleni eyupowder. Sicela ukwazi yona ukuthi ishayaphi mkhulu ithintaphi yona ihluke ngani nayo. Yona lembiza phela lo muthi opowder muhle la ngobona uqaqa ukhiyelo usukukhiyeelwe khona. Ngoba abantu ababeka imithi baze bafaka ngisho nokhiye emthini. Yebo. Bawuthathe lokhiye bawulahle lapha mhlambe ezibeni uphinde ungatholakala. Lo muntu kusefakwe lokhiye njalo alahle lapha ezibeni induku yakhe ayiphindi ivuke. Kodwa ke lokhiye lo engubiza ngesikele imkhiye siyakwazi uqaqa labo khiye bonke asihluleki noma ngabe umkhulu uphushile mhlawumbe noma ngabe wacushwa kanjani kodwa lokhiye lesikele imkhiye siyakwazi ukuyivula zonke lezi zinto lezi sibukhale kakhulu ekuvuleni. Yebo. Manje ubabulembede uzobe awuphethe lo muthi uzobe iphethe yombili le mithi noma ikhona eminye mhlawumbe engasiphinde futhi nisiphe ngoba babukile emakhaya bangajabulela ukuthi bazi ukuthi uzobe uphethe inani ukuthi besuka nje sebeyazi sebehlumile ngoba impela bangakujabulela ukuthi bazi ngempela ukuthi yini kahle ezobe uyiphethe wena. Ubabulembede le uzobe iphele zombili lezi zinto. Yebo. Aphinde ubabulembede aphathe nezinye induku ningalingana angazi noma ngikayichaza zonke manje. Ongachaza nje ayikho inkinga noma ngabe uzu2 mkhulu ngoba isikhathi sisenaso. Ulembede lana ke uzophatha ukhamba. Ukhamba lomcebo. Oh, okay. Lo khamba lomcebo uyagqiba esigodweni sakho. Uphinde futhi ungagqiba esitolo sakho. Noma kuyiphi ibhizinisi olenzayo ungagqiba khona. Ke ukusebenza kwayo lo khamba ke umboza ngendwangu emhlophe. Esile yakhona oyifakayo izinza zakho la phakathi. Yebo. Ya. Uma ukuthi lento ufuna ukwenza le ngane zakho nazo zicebe nazo ingane zakho zifane nawe ungathi ukuthi ukufa wena bese ukuthi ingane zakho zikubheke. Ya, sesenkingeni. Uhlaba imbuzi emhlophe. Uphinde unimboze nazo futhi sifake insila yazo la phakathi okhambeni. Yebo. Bese nifaka nokhiye wemoto. Okay. Nufake khona okhambeni. Bese niyanimboza ke lo khamba ke ningagqiba noma ningahlekisa ngaphezulu akunayo inkinga.
ngesikhumba nje ngesikhumba uma nikuthi nibaningi nomndeni wakho ya kodwa uma ukuthi ufuna ukwenza wedwa induka ngemhlophe okay sokuwena ukuthi ukhetha kuphi okuthandayo manje ubuphi ubungozi mkhulu ongase uhlangabezane nabo mhlawumbe noma iziphi izinto okumele uziqaphe ukuze ungeze uhlangabezane nomngozi ekugcineni hayi ayinayo ingozi le yebo uma ngase ibe nengozi ngakutshela ukuthi ayinengozi hayi abukho ubungozi kuloko hayi inhle kakhulu bakwethu inhle kakhulu ayivuki mhlambe mkhulu ebusuku kuzokala kukhala amakhabethe mhlambe isifuna ukuyidlela mhlambe into enkulu awusazi phela mkhulu mhlambe ifuna ukugijimisa mhlambe nezingane le igcikina ayikwenzi lokho abukho ubungozi ngayo hayi ayizilutho yebo ayinangozi isebenza imali ukhamba le mali khamba lomcebo nje kuphela ofaka lekhaya yebo ya nankuphi kumkhulu okunye ngosiphinde kokugcina ke nje manje mkhulu ukuthi sizoza ukuthi ubabulembede uzobephethe izinto ezinamandla kangakanani siyabonga iqinisweni ziningi izinto induku esiphethe yebo njengoba seshiba kudungela sibale zonke yebo khona nenduku lapha esobe siphethe yokucupha yebo yokucupha uqinisa umuzi uqinisa umuzi yebo ngoba kunabantu abahamba emagcekeni silele yebo kuyafuneka ke kwesinye isikhathi uhlome nawe lawo bantu mabehamba egcekeni ungababizile bezothakatha bafike babambeke yebo mkhulu khona ke indukweni lo hlobo njalo ocuphayo uvuka ebusuku ngo12 uyishisi yebo hayi mawenze njalo impela kukhona umuntu okulandelayo kumise kabi hayi ngitshela ukuthi kwenzekeni ngicela ukubuza la futhi makhehla mingadini kuye kube nento ekanjena mina mangike ngibuke la mkhulu bakuDube mhlambe nawe unalulwazi ngangiphendula nje ngoba labantu abathwalayo labantu ababa nezinto ezinjengegubhu abanye baba nemkhovu abanye baba nelwane nje ezinye isecilini abayisebenzisayo ake ngithi nje mkhulu mhlambe ngoba ebusuke kuthiwe izilwane zisuke zisebenza ngomntshontsha zona imali emzini nabantu ziyintshontsha zilesa kubanikazi bazo mase kuthiwa mkhulu mhlambe mina ngumakhelwane nomuntu othwele onemuzi omkhulu omuhle nje owaziwa ukuthi hayi impela lo muntu kuyasolakala ukuthi uthwele lozo izilwane emkhulu mina ngingazivikela kanjani ukuthi zingezi ukuthatha imali yami mina la ekhaya njengoba ngumakhelwane naye lo muntu othwele yiphi indlela eyokuthi ngizivikele mina mhlambe ukuthi zingangeni nje la egcikeni lami zingahlangani la ngoba phela bayafuya angithi mkhulu hayi umbuzo omuhle lo yebo muhle kakhulu ngoba abantu abasuke bethwalile basuke benelwane ezingakwazi ukugijima emzini abantu zezinto zazo yebo ya kuhle lana ukuthi kube khona umuthi esinawo vele ukhona umuthi esinawo la okuwona oshayilwana oyikhiphayo umuntu uthelwa ngoshukela omnyama uthele lonke igceke ilwane ziyaphuma ilwane akhohlwane saba lapha ekhaya siyaphuma isilwane lapho uma uthela ngalomuthi onoshukela yebo siphuma intante asikwazi ukuthi singamelana nalomuthi yebo uphindeke la abantu bakulelo khaya ubadzabe inhlanga baqini igcike labo lingadlaleli ibanyana lezi zalabantu basuke bathwalile yebo ngoba abantu abebethwalile kwesikhathi bayibamba la kunini izinto yebo ongathi wena usutholakala ukuthi ulahlekelwe imali kanti imali ayilahlekanga usuthuka ingane ekhaya ukuthi izona ezithontshile yebo hayi imali isilahlekile omunye mhlamba athi unemali kodwa akayiboni ukuthi wenze njani kwesikhathi futhi uyasebenza yebo kodwa imali iphelele ezandleni leyo nto ingena kuwena nje ukuthi ulula uma ngase ube uqinile nje kahle njengendoda yebo ngoba phela ufuna amanye amadoda ukuze nawe ukwazi ukuqina ukwazi ukuphilisana kanye nabantu abaphila emhlabeni ngoba phela uma ungaqinile ubona imali ungayiboni
kanti ukuthi wena ulula into ifika kalula la kuwena. Yebo. Usebenzela mahhala, usebenza iminyaka u10 usebenzela mahhala. Manje mkhulu ngicela ukubuza futhi kokugcina ukuthi kuyingozi kangakanani lokho ke mkhulu kubantu abahlala abawomakhelwane nomuntu osuke ethwele mkhulu mhlawumbe kunayo yini ubungozi ukuthi izilwane zalabantu abathwele mhlambe ukuthi kuyenzeka ngempela yini ukuthi zihambe zintshontshala la ukuthi uzugcina ungayibonanga wena imali noma ugcina ungakubonanga ukuya phambili ngenxa ukuthi uhlala eduzane nalabantu kodwa awuqinile. Hayi manje kuphela ngisho ukudla ziyakudla. Yebo. Lelo gceke suke lilula. Nezinye futhi izilwane ezasala kwabanye abathakathi. Zasala emahlathini. Uma ukuthi lilula igceke lakho ziyangena ehlala kuwena zidla ukudla kwakho la. Ithathe nemali sigange nje zonke izinto ebhedayo. Yebo. Nangengane. Yebo. Ngaba nokubalekile ukuthi uma uyindoda yakhile qinisa umuzi wakho. Ungabona amadoda makho umuzi musethi nawo yakha kanti awazi ukuqala kwenziwe njani. Yebo. Qinisa umuzi wakho uma uyindoda. Uyindoda. Hayi mkhulu engathi ungasiphathela futhi omunye futhi oqina njengoba nje niza ngaseGoli nje niwuphathe ukuthi okuqinisa ngoba abantu abaningi bayakudinga ukuthi bake balale ngokuphumula ngisho nasebusuku nje bangacabangi izinto eziningi bazi ukuthi imizi yabo iphephile baqinile wabona bebelele. Njengoba esho nje umfowethu uLembede ethi ikhona induku. Yebo. Yokucupha. Yebo. Ephindise emuva kulabo abenza okubi. Babenza okubi. Ishisa ngo12 le nduku. Yebo. Ebusuku. Uyiphindise emuva ukukhulume nawe uyikhulumisa ukuthi wonke abenza okubi kumele ngizakuphinde emuva. Uyikhulumisa, uyithethise, uyikhulumise nampela hayi isuku izokwenzeka le nto okhuluma ngayo. Kodwa umuntu akabizwa ngegama. Yebo. Phela uma usumbiza ngegama usumthakathela. Yebo. Iyona eyibolelayo. Ukuthi kwenzakalile. Iyabafuna bakubo. Yebo. Futhi phela ivele na ufuna bakubo la phakathi. Yebo. Iyaphindela kwabakubo. Yebo, uthe umkhulu ukuthi uhlambe kukhona umuntu odinga ngokwisimo nje esiphuthumayo uyamposela futhi le nduku ezakho lezokhuluma ngazo. Uma ukuthi ukhona odinga ngesimo esiphuthumayo ongekho mhlambe eduzane kuGoli mhlambe ongekho mhlambe lapho ko KZN uyakwazi ukuthi umposele mkhulu. Ngiyamposela ngokwami ke. Kulula ukuposa methola inamba yaphepha ngakubo ngayiposela. Yebo. Thumela account ifika manje. Impahla ifike kuyena. Impahla njengoba kade vele ndenza. Yebo mkhulu. Ngiyaseka nakoloko. Yebo, ababukeli emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe kulo uhlelo luka Dr. Dube TV. Sibe sicela inamba ngale mbede njengoba eya egoli yena basheshe bamkwazi ukumthola bakwazi ukuyithola imbizo. Inamba bazomthola kuyona. Yebo mkhulu, yebo mkhulu, yebo. 078 Yebo 078 040 040 7657 7657. Yebo. 071 Yebo. 680 Yebo. 8392 8392. Yebo. Sibonge kakhulu ke babukele emakhaya uyatholakala ubabulembede manje eGoli. Sithe konje ukuphi nendawo babulembede neGoli ezokutholakala khona. Nawo kuse Honeydew. Yebo manje ngaphuthuma nje babukeli. eGoli qho. Yebo. Ngizomthola nje khona ubabulembede othunywe uyena umkhulu uDr. Dube ukuthi ayosiza khona endaweni yaseGoli. Uzobe etholakala nazo zonke nje izimpahla ezibalulekile ezidingakalayo. Umkhulu uDr. Dube uyakwazi futhi babukele emakhaya ukuthi akuthumelele noma ngabe ukuphi la ukhona noma ngabe use Cape Town noma ngabe ukhona futhi eGoli noma ngabe ule eLimpopo noma eMpumalanga noma ngabe ukephi la ukhona ko Eastern Cape umkhulu uyafika nakhona iyatholakala yonke into eyinkinga itshene umkhulu uzokwazi ukuthi akuphendule efonini yakhe. Ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe babukeli. Siyabonga nisale kahle. Engolele mbumbule kama ngeshe sofana hayi angicafile ngiza kancane kudlulwa ngedebe ngoba nomantombazane ufakwa nje ngokukhuphuka